We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngikule ndawo engikuyo yingenxa yokuthi ngagilwa unkosikazi wami ongasekho emhlabeni. Unkosikazi wami ubesebenza as a prison warder kwelinye lamajele engeke ngilidalule igama lalo. Unkosikazi wami ngokunganeliseki ekamelweni ngesimo sokuthi ngabanjwa ukugula koshukela, so bese ngingasenzi kahle enkonzweni yasekamelweni nokungabi nasimilo, wagqina eseqoma isiboshwa. Bathandana nesiboshwa sakhe shuthi bebekhona ukulalana khona ngaphakathi. Ngangingakaze ngicabange ukuthi ngoba unkosikazi esebenza ejele nje, sikhona isiboshwa angase abukane naso ngeso lokuthanda. Kodwa kunalokho, ngangisabela kulaba asebenza nabo, kwaziswe nguye owayesebenza kangconywana kunami. Ngisejele manje ngiyazibona izinto ziyenzeka phakathi kweziboshwa nojele. Ufakazi omkhulu ividiyo le eyasabalala ezinkundleni zokuxhumana yesiboshwa nojele bejabulisana ngendlela yezithandani bezitika ngocansi. Kuningi okwenzeka ejele okuthusayo esingakhulumi ngakho. Kunojele besifazane abaze babambana ngezandla kubangwa isiboshwa. Besinezingane ezintathu okungezami, unkosikazi wamitha eyesine engangazi ukuthi ngeyami, kodwa ekuhambeni kwesikhathi ngathola ukuthi akuyona eyami, kodwa eyesiboshwa futhi unkosikazi wami uyakwazi lokho, benesiboshwa sakhe. Amithe unkosikazi wami aze azale, mina angikaze ngisole lutho. Ikhule ingane ize ibe nonyaka owodwa. Kuthe kumaholidi ephasika siye emakhaya, masifika umama wami ongizalayo afike ayiphike ingane ukuthi akusiyona eyala ekhaya. Ayi, ngiqale nami ngivule amehlo kabanzi, mangiyibuka le ngane cha, angikho nje mina kule ngane katsotsi. Kodwa ngibuye ngithi umama ukhulunyiswa ukuthi ingoba abazwani kahle nomakoti, ingane iyafana noma wayo. Kanti unkosikazi wezwa umama eliphika lehlongandlebe lakhe ngoba sahamba kungasavalelisiwe nasekhaya. Sukela lapho sasesihlala ngokuxabana nonkosikazi kangangokuba waze wathi ngelinye ilanga sixabana wangithuka ngayo le ngane ukuthi ngiyisilima ngikhulisa ingane yenye indoda. Kuthe kusenjalo kulezo zinsuku zokuxabana kwethu, kanti nalesi gebengu sakhe sizophuma ejele. Ngathi nje ngelinye ilanga ngizihambela, ngiziyela emashophu, ngavinjwa umuntu engingamazi, wathi uyabonga ukuthi ngimkhulisele ingane ngoba bekasendlini emnyama, so ucela ingane yakhe. Mangiyibheka le ndoda iyafana nale ngane, umuntu oyedwa. Lokhu ngagula lapho, ngaze ngaphambana nasekhanda ngoba nase-mental center ngibuya khona. Ngahlala unyaka wonke. Unkosikazi wafaka isehlukaniso wahamba nezingane wayoqala impilo entsha nesiboshwa sakhe. Mangiphuma e-mental center yilapho engafica khona unkosikazi eseqale impilo yakhe nomuntu wakhe. Ngaqala ngavinjwa ukuthi ngibone izingane zami, kuthiwe ngiyahlanya ngizolimaza izingane.
Kwangiphoqa ukuthi ngivele ngibuyele emakhaya ngiyohlala khona ngoba impilo empilweni ngase ngilahlekelwe yikho konke. Kwazise nendlu esasihlala kuyo yayisakhokhelwa. So, lo nkosikazi wayiyeka yadliwa yibhenki. Vele kwakungekho la ngizoya khona. Mangisemakhaya ngilokhu ngihlushwa imicabango yokuthi ngizibulale. Ngagqina ngisithatha isinqumo sokuthi kungcono khona ukuzibulala vele kunale mpilo engiyiphilayo. Kwathi sekumele ngizibulale, kwase kufika umcabango wokuthi ngizofa ngishiye umuntu owangifaka kuyo yonke le nkinga. Ngase ngicela usisi wami ukuthi bengicela angikhaphe ngiyobona izingane. Nangempela wavuma, wangincengela kulo sisi engangithi unkosikazi wami, wavuma. Sathi sohlangana alethe izingane. Kwazise babezwana nosisi wami ngoba nguye yedwa owayevumelekile ukubona izingane. Nangempela wafika ahamba nezingane zami ezintathu. Masithi azishiye izingane ngoba ukhala ngokuphuthuma, uzobuye azilande, wala waphetha. Ngezwa ngishiselwa, kwavele kwaduma ikhanda. Yazi wayesathi uyongena emotweni, kwavuka ukuhlanya, ngamugxumela, ngamubamba umqala. Akekho umuntu oyenamandla okungisusa, ngamuhlala ngobhongwane waze washona. Yazi kwaba ngathi khona umthwalo odilikayo emahlombe ami. Into engizwisa ubuhlungu ukuthi le nto yenzeka phambi kwezingane zami. Kwaphinde kwaboshwa nosisi wami owayengahlangene nale nto. Kodwa ngoba ngangihamba naye futhi kunguyena owayehlanganisa udaba lokubona izingane, kwathiwa bekuyitulo lethu. Mina ngagwetshwa 18 years, usisi bamupha 10 years. Ngikhuluma nje izingane zami azifuni nokusibona ngoba zase zithathwa udadewamawazo omncane. So kuye kuthi makuze abafowethu ngibacele beze nazo, kuthiwe zithi azinamama nje imina. Ngapha ngisahleli only 4 years, nesimo sempilo asisihle neze kimi. Ngoba ngahlukumezeka kakhulu emqondweni, ngaphinde ngahlukumeza usisi wami oboshelwe into angayazi. Nezingane zami vele kuyiqiniso azinamama nje imina, and ngiyafisa uNkulunkulu angigcine ngizokhona ukuthi ngize ngixolise kuzo. So ngibhala nje ngoba ngifisa ukuxwayisa abafowethu lapho ngaphandle ukuthi mabayeke ukuthi bathathe izinto ngenhliziyo nangamawala. Umuntu mangasakufuni mushiye. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Please tell us what do you think ngestory esibhalelwe u-Anonymous namhlanje. And then please don't forget to subscribe. Thank you.